uJakobe no-Esawu. Indaba kaJakobe no-Esawu inanela ezizukulwaneni ngezizukulwane, iyisikhumbuzo esinamandla sezinqumo esizenzayo kanye nethemba elihlala njalo lokubuyisana. Njengoba bezalwa u-Isaka noRebheka, uJakobe no-Esawu babengamawele, kodwa isiphetho sabo sasiqhelelene. Nasezibelethweni balwa kanzima, okwakuwumfuziselo wokungubuzana okwakuyochaza ukuphila kwabo. Le mpi yayingeyona nje engokomzimba, kwakungokwesiprofetho. uNkulunkulu wembulela uRebheka ukuthi indodana encane, uJakobe, yayizobusa omdala, u-Esawu. Lesi simemezelo saphezulu sabeka isisekelo sedrama yomndeni eyinkimbinkimbi futhi evame ukuba buhlungu. U-Isaka wakhetha u-Esawu, umzingeli onekhono, indoda yasendle. Ngakolunye uhlangothi, uRebheka wayethanda uJakobe, indodana ethule futhi ecabangayo. Lokhu kukhetha komzali, nakuba mhlawumbe kwakungahlosile, kwatshala imbewu yokungezwani emkhayeni. Kwadala indawo lapho ukuncintisana nenzondo kwakungamila khona kalula. Imiphumela yalolu thando yayiyohlala izizukulwane ngezizukulwane. Ngolunye usuku olujabulisayo, u-Esawu wabuya ekuzingeleni, ekhathele futhi elambile. uJakobe wasebenzisa leli thuba, wamnikeza isitsha sesitshulu ukuze athole ubuzibulo bakhe. U-Esawu, eqhutshwa indlala ngaleso sikhathi, wavuma ngokushesha. Ngaleso sikhathi, wabonisa ukungakunaki okukhulu ukubaluleka kwefa lakhe, isinqumo ayezozisola ngaso kamuva. Lokhu kukhetha ngokuxhamazela kwakuyoshintsha inkambo yokuphila kwakhe. Ngemva kweminyaka eminingi, u-Isaka, manje owayesekhulile futhi eyimpumputhe, walungiselela ukunikeza u-Esawu isibusiso sakhe. URebheka, azi isithembiso sikaNkulunkulu, wangenela, wanxusa uJakobe ukuba akhohlise uyise. uJakobe, oziguqule njengo-Esawu, wema phambi kuka-Isaka. Ngokukhohlisa okuhlelwe kahle, wathola isibusiso esasihloselwe umfowabo, isibusiso esasinesisindo esikhulu ngokomoya nangokwenyama. Lapho u-Esawu ethola inkohliso, intukuthelo yakhe yayingenamingcele. Edabukile futhi ethukuthele, wafunga ukuthi uzombulala uJakobe, usongo olwaphoqa uJakobe ukuba abaleke ukuze asindise ukuphila kwakhe. Ukubaleka kukaJakobe kwasho ukuqala kohambo olude nolunzima. Waphoqeleka ukuba ashiye umndeni wakhe, umuzi wakhe, nakho konke ayekwazi, ngenxa yezenzo zakhe. Isisindo sokukhohlisa kwakhe samsinda. uJakobe wabalekela kumalume wakhe uLabani, lapho achitha khona iminyaka eminingi esebenza futhi ekhulisa nomkhaya. Wathatha uLeya noRaheli, wazala amadodana 11 nendodakazi eyodwa. Ngesikhathi ehlala noLabani, uJakobe waqongelela ingcebo eningi. Nokho, naphezu kwempumelelo yakhe, wayelangazelela ukubuyela ekhaya futhi abhekane nemiphumela yesikhathi sakhe esidlule. Isikhathi esedlule sihlala sithola indlela yokuvela kabusha. Ngemva kweminyaka eminingi, uNkulunkulu wayala uJakobe ukuba abuyele ezweni lakubo. Ekhathazekile, uJakobe wesaba ukuthi u-Esawu uzoziphindiselela. Umcabango wokubhekana nomfowabo wamudla. Wayazi ukuthi wonile kakhulu u-Esawu, futhi wayengaqiniseki ukuthi angathethelelwa yini. Isisindo sezenzo zakhe zangaphambili sasiwumthwalo osindayo. Lapho uJakobe esondela ezweni lakubo, wathumela izithunywa phambi kwakhe ku-Esawu. Wamangala lapho u-Esawu efika ukumhlangabeza enamadoda angama400. uJakobe wafikelwa ukwesaba, kodwa lapho u-Esawu esondela, wagijima wayogona uJakobe, wamgona futhi wakhala. Abazalwane babuyisana, okwakuwubufakazi bamandla aguqulayo okuthethelela. Indaba kaJakobe no-Esawu iyisikhumbuzo esinamandla sobunzima bobudlelwane babantu. Igqamisa imiphumela elimazayo yenkohliso namandla aguqulayo okuthethelela. Igcizelela nobukhosi bukaNkulunkulu ekulolongeni ukudalelwa,
ngisho naphakathi kokungapheleli kwabantu. Naphezu kwamaphutha namaphutha abo, uNkulunkulu wasebenzisa uJakobe no-Esawu ukuze bafeze izinjongo zakhe. Le ndaba isikhumbuza ukuthi ngisho nasebudlelwaneni obuphelile, ukubuyisana kungenzeka. Ukuthethelela akulula ngaso sonke isikhathi, kodwa kuhlale kuyindlela yokwelapha nokubuyisela. Indaba kaJakobe no-Esawu iyisibuko esibonisa ukulwa kwethu nokuqhudelana kwezelamani, inkohliso, nesifiso sokubuyisana. Yindaba yobuthakathaka bomuntu kanye nomusa kaNkulunkulu. Kuyindaba ethinta wonke umuntu owake wezwa ubuhlungu bokubhidlika kobudlelwano noma ithemba lesiqalo esisha. Yindaba esikhumbuza ukuthi loba kumnyama kubomvu, uthando lukaNkulunkulu kanye lentethelelo yakhe ihlala ikhona. Indaba kaJakobe kanye no-Esawu iwubufakazi bamandla ahlala njalo omndeni, ukubaluleka kokulunga, kanye namandla angapheli okuthethelela. Indaba esaqhubeka nokusikhuthaza futhi isibekela inselele namuhla. Le ndaba yeBhayibheli isebenza njengesikhumbuzo esinamandla sokuthi ukukhetha kwethu kunemiphumela, kodwa lokho kukhululwa kuyenzeka njalo. Indaba yethemba, ukuqina, namandla ahlala njalo othando. Indaba kaJakobe no-Esawu iyisifundo esingapheli sokuthobeka, ukuthethelela, nomusa kaNkulunkulu ongantengantengi. Yindaba ekhuluma nenhliziyo yesimo somuntu. Zindla ngobudlelwano bakho. Ingabe zikhona izinkinobho eziphukile ezidinga ukulungiswa? Ingabe ukhona umuntu okudingeka umxolele, noma othile okudingeka uxolise kuye? Thatha isinyathelo sokuqala sokubuyisana namuhla. Thandazela isiqondiso, finyelela kulabo omonile, futhi uthethelele labo abakonile. Vumela indaba kaJakobe no-Esawu ikukhuthaze ukuba wamukele amandla aguqulayo okuthethelela futhi wakhe amabhuloho okuqonda nothando. Yabelana ngalo mlayezo nomndeni wakho nabangane, futhi sonke masilwele ukwakha umhlaba lapho ukubuyisana kunqoba ukuhlukana.